Okhulumayo kwaMduma kwaTyani obude obongameli iziziba oshadele kwa masosha ngiwabonile amandla enkolo yakwantu Phansi kwesandla semboni ubaba uBhungane uMthimkhulu uMakhulukhulu Ngelengele uNdlebenhle zombini umsindisi wamawethu ma-Afrika nami ungisindisile ubaba uMboni kulomlingo ongiwukhiphile izolo bengeqe ugodo Sunday izolo ngaphathwa nje ubuthongo emini nje kwathi angilale ngivuke sengingasakwazi ukuhamba umchamo sowushisa ngalendlela engathi ngumuntu obelele nomchamo unumber 1 mangiphuthuma endlini encane kwasebenzeka unumber 1 no number 2 but unumber 2 wakhona nje kungathi kuyashelela nje izinto ezishelelayo ngithe mangisukuma lapho ngabheka ukuthi unumber 2 ngoba zange kube nesayini onjani lo shelela kangaka ngathola ukuthi kuyantanta amatheketheke nalomlingo uphumile so okunye ngikuflashile ngashutha ke umlingo lo ophumile ngiyawabonga amandla lendawo bengumuntu ohlushwa yiqolo kakhulu mangime isikhathi eside nje ngathi kuyashisa la ngathi ngiyaphuka la ngemuva ne skin problem ke induna bengihlushwa yilezo zinto nje nenwele zami bezidleka kuhambisana nobuso obunezilonda ngafika la ngibolile vele ebusweni mangifika la 2010 Okay na yini lento Ishishiboya le. Ungazi Ile nto ukuthi baba- enenyawo eziningi angithi? Yebo baba ngathi yona. Ishishiboya noma Inkuma mebuka ngathi inkuma khona lapha. inkuma? Yebo baba. Or ihamba no 1 rand. Ine 1 rand nezinwele, inenwele lapha. Ehe. Ya niyamzwa into esichitho le. Isichitho lesi. Icishe ifane noshishiboya. Yabona ishishiboya? Ashila kufana neshishiboya. Inenwele lento lena ngisho nje uma ingakuhlala la ebusweni bakho uyozwa kunambuzela. Loko swo ku tshama la ka kara u ta swi twa ku Ngi right noma ngi wrong? Lena ingathi yifamily yeshishiboya kodwa I'm not exactly sure ukuthi ishishiboya noma uthe bezwa into ibihamba la emzimbeni wafika la 2010 ebolile. Isichitho lento, izichitho ziyehlukahluka. Imfihlo yezulu. Sewukhulekile manje uthe maweqa yaphuma mama. Iphumile baba izolo mangisuka la ekhayeni ntambama kwimfundiso. Ngifike futhi nawo lo mchamo ovela ungishise nje isigubhukwane nje ngingabisakwazi nokuhamba. Ngiyochama futhi etoilet mangifika ngihlale sithini kuwe into engazange ngiyazi ukuthi yini ngaleso sikhathi ithi qe emathayilsini phansi ngiqalaze ku clean phansi akunalutho ngibuyele endlini mangiphinda ngoba lento ivele yaloku ikhona nje ukuthi yini le ebeyiwa ngesound engaka ngingayiboni mangithi ngiyobheka ngithola leli randi la bengibheke khona enyaweni zase toilet zesithi etoilet Iyona imali abayikhanyisela ngayo lento lomlingo njengoba usuphuma umlingo kuphume ngisho nento abayithenga ngayo abantu abaningi ma i-revelation babona abantu bekhipha imilingo yemali becabanga ukuthi umlingo wemali i-fashion ayo fashion sube lapho sekukhishwa ngisho lento lomlingo owakhokhelwa ngayo kusho ukuthi lokho into enhle leyo ngoba it's like i-root kuphume kwale mali abayikhokhela ngayo imfihlo yezulu masikubongeke mama upholile manje ngipholile baba.